Idayise le phone. Njani bo ke right God. Right wena. Mfethu khona umfana ufikile kanjani la. Uba lo uhlala lapho unayo imali. Angazi mina mfethu kodwa engikwaziyo ukuthi uthena mfethu uzokuthola mfethu ufuna ukusigcwathela thina. Ngathi uhlanya nje le ngisa nje ukuthi uyakuthanda umuntu. Ngicabanga mfethu lapho futhi ufuna ukufayela nomuthi mfethu. Chawe. Uzobaboneke ngihlola. Ngathi ke mina ngintshela ngisafuna ukuye ekhaya umama mfethu kade ngigcinile. Ngizonibone. Ngiyacela nje ukuthi uyakuthanda. Hayibo ngeke ube ngithathela noma amadoda. Oh shit! Ngeke ufuna laba abanemali.